tomorrow, but hayi kusasa kobe kunje babhala ama resolution, babhala ama vision, but there's no God. Babhala ama plans, but there's no God. Did you ever invite God? Where your business benzoma? Ukuthi uqale phezulu weza wangamfaka uNkulunkulu phakathi. Wazi ukuthi le mali ayiphatha iphela inyanga kaphela ukuthi awumfakile uNkulunkulu phakathi. Wazi ukuthi awumfakile uNkulunkulu entweni yakhe nento ayigqoka igugu inje eqeda uphuma nayo esitolo. Ngoba kuyona ingubo yamandla inkazimulo. Eyenza nonto oyigqokisa ukuthi wagqoka kahle. Kwenza ukuthi uthenga into ngoba uyibona igqoko omunye kufuye kuwena iguge. Awazi nomhlaba ukuthi le ngubo siyembethe ivele ezulwini. Akuyona lento oyigqokile, ile ngubo ephezulu kwale ngubo. Anashama hanto yasa. Nkosi yami ngaze uthenga zonke izinsuku ubona abanye abantu besonkile bebukeka. Nawe ugijima uthenga zonke izinto. iBhayibheli lithi niyimoselani imali yenu. Jesus. Abanye ngiyifundi. It's not about the academically achievement. Ungavela ufunde ube isidakwa ne-degree. Ufico lapha yakamama kwabami neshuwa kuwena othengela zonke izidabo. Ngoba una plan. Wena umuntu ongena plan ongena Jesu ongaplanile efaka uJesu phakathi uluza focus akana focus. Uyazi uthatha ijeni. Uthatha uhambo engazi la yakhona. Ngoba ushiye ngemuva umoya ongcwele. The leader, according to Romans 28 verse 14, the Bible bonke abahola umoya bangamadodana. Ngoba bathi mhlasa amukela uJesu amukela into esingayazi. The Bible lithi umanye uKristu uJesu isidalwa esisha. Uyabona uma udalwa esisha ukuthi uphumeza sisibelethweni sokuqala sakini. Hayi come on man. Uphume esibelethweni sokuqala sakini. Ngisho isibeletho lesasenyama sikamama ungena esibelethweni sikamoya. That's why fanele kuhambe ngomoya ukuze izinto zakho zihambe kahle. Kunguthevela lapha kwathela ukuthi lo nyaka unyaka weabundance unyaka weharvest unyaka kodwa khona abanye abantu abangakavuni ngisho godo. Ibhadi ukuthi bahamba bona phambili. Kanti mina ngikwazi ukususa izitha kuvela iharvest. Yini iBhayibheli lithi kuPeter phinda la kade ushikila khona. Where you have been toiling. Yini uNkulunkulu njalo mase ufuna ukuvunisa angakuvunisi la uya khona, akuvunise la uqale khona. Angithi khona abantu abangamthuka uNkulunkulu la uqale khona bathi akekho. Manje uNkulunkulu akayi le uya le. Hayi kodwa uhambo likaNkulunkulu Nkosi yami uNkulunkulu akayi lela ujahe khona uqalisa lela umphoxe khona. uNkulunkulu uzophoxeka kabi ukubiza uPeter inhlanzi engabambanga naye doba nabo babezombona njengoNkulunkulu ongeyona. uNkulunkulu Peter ngizokufundisa ukudoba abantu kodwa ke asiphinde la ushikile khona. Futhi uNkulunkulu wamfika ngesikhathi ehlulekile. Awangikusize. uNkulunkulu uyabanje manje uhlulekile manje. Usiyamdinga uNkulunkulu uhlulekile ngoba iplan ade uyenze eqale bingenayo uNkulunkulu. Kanko amtetela uPeter azahluleka goqa amanethi bese ngiyafika. Don't boast with your tomorrow ungazange umbuze uNkulunkulu. So la sisuthe nabantu abami asifake engqolobaneni. Hayi Nkosi yami so la sisuthe. Abe siyabuza uNkulunkulu wathi ubuzwa ngobani ukuthi lo nyaka obuthela wona uzophila. Uthi siwulandini awumzukulu uNkulunkulu efika ebusuku esicebile uthi siwulandini utshela ubani ukuthi obuqoqele engqolobaneni uzoyiphila leminyaka yokudla.
ngo-2020 ngobe ngishada ngibekela imali ngobe ngishada ukula kunika kunomqondo omuntu ubuye ukushintsha endleleni ngoba umkhethanga umtshela uNkulunkulu ukucabanga wena ngoba ngifuna uwe ukubona hayi kunomqondwane ubuye ufuna okunye phakathi laze leyoshoni la ngufuna ngoba awumenzelo zokufuna lithi iBhayibheli unkosikazi uqhamuka kubani kuNkulunkulu yini engaqhamuka uNkulunkulu bazalwane ikona but hayi uNkulunkulu nimbeke eceleni hayi uNkulunkulu eceleni kodwa muthenga imoto awuthatha iskills wave phezulu uthi siphathe inkosi esandleni sakho kodwa izinja zalapha eLoad Park la ngihlala khona zingene ebusuku zaye evenini lami zaze ngisho izinja madimoni phela izinja madimoni abantu akona madimoni kodwa izinja yikho uPaul bethi gadani izinja usazwini olufundisa bathi gadani izinja lezi ezingebona ulimo lokusoka izinja la bahamba ebusuku sesilele yabona izinja ngempela ufuna nebusuku ngoba ngabe ulele uhamba uchitha imigqomo yabantu wenzani isithi yabahlula iveni yami yabahlula bayihawukela bayikokolota bayivula bakhipha iradio ngavuka ekuseni ngathi zinja ngase ngolala ngoba konke kwami kunikelwe uNkulunkulu yini engenza sengaba worried kangayi ngathi bengizenzele ungaze ungalali mawusawuthandazile wamtshela uNkulunkulu leli igceke ngelakho thatha Nkosi thatha konke Jesu yini ke manje into engakwenza ulo uba worried awumeme uJesu do you know uthi emzini ongameme uJesu ucatshana njalo uqhiqiza amatafula phekwe itafula kuyaliwa nje Jesus Christ nokudla kumbi ayi yiko ngayabi nje imizi yabantu ngiphakele sengihlala kwelinye izwe la besathi bishop ngibele ngilunguze inhliziyo yokuphekile la nini nabakhona hayi mina niyakwazi ukuthi amakupheka umuntu ongekho right angeke noma ongcwele wena uzophikisa umoya ongcwele hayi Nkosi kodwa uzothi hayi akekho right kufana ungena emzini womuntu kungekho right uyaphuma uphume nentuthu yakhona mabuthi into indlela hayi sizimpela yoni yizo ngempela iyona sizo kufana noma usuveze wonke amazinto kodwa ngiboni kade ukhona nami ngivele ngifuna ukuveza kakhulu ngamabuza uNkulunkulu base ngiflatha ngithi ehamba olungisa leyo nto leyo ngoba ngimele ukujaji ngale ukukhulekela kodwa hayi uNkulunkulu Jesu wasibamba kahle ngoba sasingeke sikwazi wathi ungakhiphi ugongo lesweni kaMfowethu wathi ufuna ubona kodwa awenze ukuthi ngiyalibona futhi ngiyabona luzoze lwenza ungabusabona ngoba khona nje into ezikhuluma uJesu ngoba efuna ukwakha so ngiyakusiza nje namhlanje khona uzobuyela kuNkulunkulu ungalo wathi uNkulunkulu zonke insuku uNkulunkulu akawulethe umshado uNkulunkulu ubethe uzoshada khona kanye asiqale lapho hayi ngoba umumbi kodwa unikwanga uyazobambezela ngenye into kanti mhlawumbe uzosebenzela ijaridi umlungu othile akufundise mhlawumbe iqala la uNkulunkulu engazange ayiqale khona hayi ngisho kabi-ke namhlanje yabona khona izinto kodwa uBishop uyazi Nkosi yami one step ahead one step ahead hayi one step ahead wena suka uzophuma lapho uma ungene ngesikhathi fundeni izenkosi James chapter 4 funda mamqaba boasting about tomorrow funda Jacobe chapter 4 verse 13 yes isihloko sithi
umuntu akakwazi okuza kumvelela ngomuso. Mbuzi nothuthu ukuthi uyakwazi ukuzamvelela kusasa. You know what is going to happen tomorrow. Uyabona ukuthi le nkonzo aqinisile ukuthi inkasa lo suku lwanele lona. Hayibo, akusiyo la ukuthi kuthiwa umuntu angikusize bazana angikusize. uNkulunkulu usebenza ngo-Son of Man, kuyana u-Son of God. Ile futhi awuyena u-Son of God kuNkulunkulu. U-Son of God kithina mawusuthatha izwi lakusebenzela bese sibona uNkulunkulu kuwena bese sithi Son of God. Ingakho uNkulunkulu ethi Son of Man, Peter, you are a son of man, but I will make you to be. Yazi mfundisi khona abantu ababulelayo nje nalala babona ukuthi akabizwa ngo-Son of Man. Ngithi uhamba nami ikhathi ezisikhathana uyobeza mase bethi sibingelele nomama uShabangu. Sibingelele nomama uShabangu. Awusinomama uShabangu namhlanje uzosikhonza ngezwi umama uShabangu. Bakhumbula lethi bathi sisho Bishop Shabangu. Umama uShabangu awusulimela uqede kulahle kumlayezo. Ngoba ufuna status. Awubafunza abathi status ubafunza uJesu bese bethi nembala. Indeed, he is a son of God. Fund Minani nina enithi namuhla noma ngomuso siyakuya kulona noma kulowa yamuhla. Hey! Ayiko siyabubana ophethe lesibiza awufunde sami. Now you will say, today or tomorrow we will go to such a city. Wozani la nina bantu? Enithi ngomuso ngosuka ngiye endaweni ethile ngenza ukuthi kodwa ungabi-involve uNkulunkulu. It doesn't involve God. There is no will of God la. Uvuka njengembhubezi nje avuka hambo asenzela into ahlapha. Hey no yisoja la eSouth Africa. Uvuke ukhumbula umbuso wakhona. Awukwazi uvuka ekseni ungakhumbula umbuso. Mawukhumbula umbuso ukhumbula uJesu. Because uJesu introduce kumbuso. Siyabona ukuthi silele into yakho. Wena ukithimisa kakhulu ama-CVs akho namaphepha akho yonke le ndawo umfaka uJesu. Kanti uJesu okhonvinsa abantu ukuba benze. Hayi. Kukhona abantu la, khona abantu abazongifakazela. Ntombazana wakwa nange. Ubungawudeserve lo msebenzi. Kodwa uNkulunkulu waphambanisa. It's a nature kaNkulunkulu ukuphambanisa. Akhipho befanele afake wena bungathi ungafanele. Oh yes. That's the nature of the kingdom. You don't qualify wena. That was Israel owayefanele ubalama kodwa wathiwa nama-Gentiles. Ngokomusa. So mawuvamisele kuyifaka uNkulunkulu njalo kushift isihlalo kufakwe wena. Ukhisho befana ongathi makubhekwa phansi ubona ukuthi uyaqualifya. Itheni indoda yafika yashumela la endlini. Ngaleyo mnyaka kuqala le-Ebenezer ya profeta yathi Bishop noma ngangivumeli kodwa kufanele ngisho lento ephezu kwakho yayinikwa indoda ethile ehluleka. Oh yes. Ithi lensizwa uthi uNkulunkulu akazomtshela ukuthi lento that's why ikhokhise kangaka ngoba yayifa ine-gap in between. That's why bekufanele iprice ibe nkulu. Kubona ukuthi uzokwazi ukuyibamba. Ingakho idimande kakhulu kuwena. Ngithi mina uthi uNkulunkulu wayeyithembela indoda ethile. Wacaca ukuthi iyehluleka ama-principles ayo. Yayihlula lento. Watholakala wena ukhala uthi noma yini ongathi angiyenze Nkosi ngoyenza. uNkulunkulu mina ngiyayithandazela ngiyakhala eMbumbulu izinto Nkosi yami umzimba wami Jesu ukuphila ngokwenza noma yini kanti uNkulunkulu unecebo.
khona into athi uma kungavela umuntu ngamnika lento, who's going to qualify for this? I-kingship anointing ayinika umuntu wesifazane. Ngihlase nginitshela mangabe ngikhuluma ngithuke ngikhuluma la endlini ngikhuluma kakhulu ngaphandle. I-kingship anointing iyafana indoda umfazi kuyafana. I-training yakhona is very so intense ngoba iyazala, you give birth. Akuyena uhlangana hlukana inesibeletho sakwamoya. You need to give birth. That's why bazalithi ethi uNkulunkulu about to reveal the true sons. True sons is those whom is already been given, abazelwe, delivered from this spiritual womb. So uNkulunkulu akadingile nje bazalwane. Do you know ukuthi even iminyaka yokuphila ngokwabantu uNkulunkulu wayenika abantu 70 years. Ngokomusa kaNkulunkulu washintsha ngenxa yegrace. Ngoba uyazi ukuthi we are going to depend on him. Wasethi uNkulunkulu ngoyandisa kodwa wafihla ukuthi yoba mngaki. Ngoba kuyodependa wena ngendlela omfake ngayo kuyiplan. Please hamba ufaka uNkulunkulu empilweni yakho. Hamba umenza bekho msilo uthi ukhonza uJesu kodwa on the other side ukhonza abalele indirect. Ufunga bakithi lo msebenzi owami ulimi liyadala. Ukhuluma okuphambene nalento othi uyona. Unikela udumo kwabanye onkulunkulu kunokunikela udumo uNkulunkulu wakho. Noma yini ezalwayo, noma yini eplanwayo, noma yini bhala uNkulunkulu first emqale phezulu. Uthi akube intando yakho Nkosi kusowehlisayo. Lithi abantu bebebethi sobe siyoshadiselana, sobe senza ukuthi ngonyaka othile, ngobe ngenza ukuthi ngonyaka othile. Uthi alalela uNkulunkulu ukuthi uzofakwa, lalela uNkulunkulu, oh Nkosi yami. Every home, bazalwane, every person unengilosi ethatha report. Iku Hebrews chapter 12. Angithi uyamkhuluma Hebrews 12. Nginamanga. Awumfundi Hebrews chapter 12 verse 22. Usuka aba excited wena wangamfaka uNkulunkulu. Kanti uyayazi lento ithi ngaphekwakho izokuhlula. Hebrews chapter 12:22. A planning without God. Verse 22. Uze. chapter 12, Hebrews chapter 12:22 verse 22. Yes. Kodwa nize entabeni yaseSiyoni. Intaba yaseSiyoni ibandla. Nasemzini kaNkulunkulu ophilayo. Yebo ibandla lelo. iJerusalem lasezulwini. Ibandla lelo. Nasezigidigidini zezingelosi. Zenzani ingelosi? Ingelosi as our servants, they are server. That's why ma usukhulile umatured uyokhula in this maturity in the spirit. Uyazi ukuthi even ungene emotweni ekseni ukhiye wakho nje ustarted there is an angel. Oh yes. Egarage nilele nina there's an angel esizungeza umuzi. Yes. Noma asazangu lo uthi rakhaba ubange lo makhalwana umsindo ufuna ukuqeda izandla uthi Nkosi ingelosi zonke zigcwele kulomuzi. Egameni lika Jesu njoba sesilala nje Nkosi ukhona wena la. Moya ongcwele nasekuseni sovuka ukhona sihambise ngeindlela zethu ngoba uyazi multitude of the angels are here to save us. Sinabantu abasevayo ama angels esayithi nasingashungisa impepho singanaze ezinye izinto zokukhuleka kwabanye onkulunkulu ngoba sinonkulunkulu ophilayo. Funda mntanami. Nasebandleni lamazibulo abhaliwe. Nasebandleni lamazibulo abhaliwe ezulwini. Angithi kune argument ukuthi abashona bese enkosini baphi. Angithi masingachazela uzothi sikhonza amadlozi. Why mhla uJesu ezobethelwa kubonakala uMoses noElijah. There's another maturity
ngeke baphumula until thina sifike. Lesithathu nakukhona khona idalo elimu abana mehla ngemuva nangaphambili. Uthi uPaul ngake ngathathwa ngasiwa kwelinye izwe la ngingavumelekile ukukhuluma indaba zakhona. It's another realm of the spirit. The Bible says there's things that are hidden in the spirit. We understand those things through the spirit. Ithi uNkulunkulu usambulele kona ngokomusa wakhe. Funda nakuNkulunkulu woza umahluleli wabo bonke. Umahluleli wabo ubabekephi labantu azobahlulela zobebasingani. Funda nakuyo imimoya yabalungileyo abaphelelisiweyo nakuJesu nebandla lamazibulo. Lalela njengoba ukholwa nje unefile. Yikho mhlawulala makuthiwa kuvalwa ifile yakho kusoqinisiwe. Uyabhala njengoba ukholwa nje. Yabo uNkulunkulu ediscipline nje ethi musuzihambela ungangitshelanga. There is a file yabhala into yakho. Ukukholwa bona umsilo. Inyawo. It's the steps of a righteous man ordered by God. Ligalimangale nje izulu sithi kulele umuntu kaNkulunkulu la kulele umzalwane la lithi liyabheka izulu kufine lithi hayibo. Asiboni lutho nje. Sibona mhla ephakamisa isandla. Asiwubona umsebenzi. Kanti kuzojajwa umsebenzi. Umsebenzi akho kuhle ukuze esontweni. But it's not right to be a church goer. You must be a believer of the word, because that's where faith comes from. Buyela ke mamhlongwane mina mamxaba. Buyela ku posting. Sisheshe siqede. Verse 14 wakhona. Elesingisi lithi, now listen, you who say today or tomorrow we'll go to this or that city, spend a year there, carry on business and make money. Hey Nkosi yami, ukuyamazi umuntu. Every day umuntu ucabanga ukuthi how can I make money? And make money. We're going there and make money. Ngoba ngiseZimbabwe ngenza imali, ngoba ngise-Uganda ngenza imali. Wabuya ngebhokisi. Because you never involve God. Ngake ngabuza omunye umfana wami efuna ethi uzoseva kimi. Ngambuza ngathi mina ushilo uNkulunkulu kulesi sikhathi uthi woze South Africa. uKasulu wangibuka phezulu. Kathi mina uma engashonga uNkulunkulu kuzovaleka iminyango. Sengiwa kududula umnyango. It's God who opened the doors for you. Mhla wangilalela wahlala eKenya, waqala uNkulunkulu wathi angiseyo ukuze South Africa engashonga uNkulunkulu. Waqala wasebenza umsebenzi wakhe wavuthwa na ubhala incwadi wenza ngoba lesikhathi ayaspenda ngokuzofuna. Do you know ukuthi uNkulunkulu onika imessage yabantu? Oh, you don't hear me namhlanje awungizwa ngempela. uNkulunkulu okupha ngokulangazelela kwabantu. So umuntu wena ngophuma ngiyele nale ungaminvolve uNkulunkulu, how are you going to have the message of the people? You can't make money. We're already given the money. All you have to do is yourself to align yourself with God. Then God will make the ways through this way. It's so precious. Manje lo umfundisi ngikhuluma nawe ucingweni. Ngithi ngoze ngolala nje imali ngingazange ngiyiswele. Angiphinde futhi ngoze ngolala imali angithi principle yokunikela iyona ndlela ukuthi ube nemali. So ngizoyiswelelane ngoba uNkulunkulu mangiyisa leni uyayithinga ayibuyisele kimi. Ngangokudinga kwami. If uhamba lolu hambo lolu abantu ababhostayo bayazikhipha kuma principles kaNkulunkulu. You can never serve God
faithfully, but depriving his principles. Never. Angu yes and amen. Uyu Kristu Jesu. Usuyayibona ukuthi lento ngabe yakho lalela into ukuthi awuzufunda awuzuba nakho ayizukwenziwa ukuthi wathola ingane omncane. Izokwenziwa ukuthi attitude yakhe wrong. Phela uNkulunkulu ngoKristu Jesu waxolela ungakaxolisi wena. Indlela oziphatha ngayo wena kuphambi kwakhe kuye hayi ukuthi yena ukubambela ukuthi wathola ingane omncane. Ngomhla uphakamisa isandla waphenduka. Ukuphenduka kusho ukuthi akakubaleli kuyo yonke into noma ungabheda namhlanje kusewuyena uKristu. That's why isambulo chapter 3 verse 8 uthi kunomnyango osavuliwe kuze kube namhlanje. Do you know yini enza singajajani bazalwane? Ukuthi umnyango uJesu azangabe yiwundlu lomuntu waba yiwundlu kaNkulunkulu. Elisusa izono zabantu. So if faith injalo ithi uzophenduka umuntu noma ebheda. Engakwenza ukufuna uNkulunkulu. So lento uNkulunkulu afuna sikhulume ngayo namhlanje ifuna ukwambulela ukuthi musubamba lokho othi yikho kwenza ungaphumeleli. Akukona. Wena ubuke eduzane kanti uNkulunkulu ubuka kude. Bahlabela baqala mangihambe kanye nawe Nkosi. Babe mmema uNkulunkulu uthi noma ikuphi la beqala khona uhambo abese ngaphambili. Ngayiqala into engekho uNkulunkulu ngoba izuya ndawo. Noma yini noma ngobeka i-tray phambi kwesikole udayise, invite God. How? Uma lokho kudayisa kwakho uswidi kuveza u10 rand, yenza ishumi zika 10 rand. You are inviting him to be there. You are connecting yourself through his principles. You must not go deeper. Invite ukuze kuthi mawusubheka udonga likhumbula izulu likhumbula izandla zakho. Ngeke ulibheke udonga uthi Nkosi khumbula imisebenzi yami ukungenzi lutho. Do you know even ukhula la impilo yakho ishintsha khona ithathela ezizinto ongazazi ibuthuthuli. Even uyakadokotela before udokotela akuthinte uzwa into ethi Nkosi lezi zandla zalo dokotela azinkulu kunawe. Ngilethe inyama nothi umoya. Avela dide udokotela mayethu njalo uthi ngiyaphila. Athi pho ukufunani la? Akayi understand language. Akusho ukuthi awuzuya kadokotela. Ma-physician, oluka baba ama-physician. Akusho ukuthi awuzuya. Uzoya isidingo sikhona. Ngala ngakithi kwaqala ibandla lethiwa ama-full gospel. Ubaba wakho noma mama wakho baze bashona bedwa abafuna udokotela ushukela wabashaba abacrippled. Ba-ampute umlenze. Bathi kusho uNkulunkulu ezulwini kusho ukuthi imilenze yakhe isekhona ngathi hayi kumbe ukukholo ongahlakaniphile. Kula bathi hayi ezulwini imilenze ikhona so besihamba ngemilenze yethu inkazimulo nayi asini. Uyalifundani ngathi iBhayibheli? Alifundi iBhayibheli nje ukushumayela. Lifunda iBhayibheli ufuna ukwazi. There's a lot of knowledge which is hidden there in the spirit. Khona ungazophuma lapha ududukisa abantu. Niyeza bazalwane. Abanye baluleka abantu bathi ubaba wengane ungamvumeli nje abone lengane wena usuyakholwa nje ungasondela ukuthi ukusondela into wengane izokuzonda ingane uyisingamazi. Ngoba ihlangene nokuzala kwakho. Yona ihlangene ukuthi umzali wayo. Wena bamba ihashi lakho mawufika kuyo. Hayi Nkosi yami ngishaya izandla uyazi right. Phela uyizalanga wethu sihlahleni longane uyizala inobaba. Iyafuna ukwazi ukuthi ubaba uthathe isono sakho sikweze phezulu kwengane. Angifuni ngisondele nje kulo baba. Angifuni ngisondele izokuzonda ingane. Angifuni
lutho naloyo angifuni lutho la uzijama ingane iphasa usitana kusisi kujama isakwazi kuba unawo amala ngala ama resources ukuthi ingane ifune ayisakwazi ukufunda ingane ngoba wanquma nganquma ngithatha uJesu nje nganquma abe behlupha labantu abashubile Umayandlo is so flexible. He knows things from the beginning. Abazalwa bashubile hayi mntanami ushuba azashubela ikusasa labanye abantu ngamaphutha akhe angifuni noma zasazi isibongo sakhona ngoba mhlayengela kuJesu isibongo sakhe sekuJesu ithi ngana ngibuza ubaba uthi umfunelani kwabafileyo uvukile uJesu hayibo ifuna uyise ingane izozikhethela yethu isimazi mayithatha uJesu uzozichaza izinto angifuni lutho hayi uthi akafuni lutho ulimele manje uthatha akithi lalazi igama lethi Jabez the name that means in Hebrew pain. So now uthatha uJabez bakhe uthwese enganeni now akekho delivered usho ulimele now manje uthatha igama lokulimala unika ingane izohamba inomthwalo wokulimala kwakhe ulimele njengoba nje ayingakazi usho kubo nje ulimele kodwa uyazi ulimale kade khuzwa kuthiwa wo inkukhu ziyawusola umqhakazi mase nimathafuna yonke into imali ngikufundisile usafunani umbonile uNkulunkulu ehamba nathi uhambe nawe akahambile njalo idonsele ezweni lakho hambe nawe ngempela ngoba uzoyifundisa kodwa what about yona wayengayinika ichance ukuzikhethela angayivala umsebenzi sohlangana nje enkantolo into yenziwa sohlangana enkantolo nayo inkantolo kuphela wena udinga umazi inkantolo kuphela oh so involve inkantolo manje ungakaqali ebantwini qoma yana inkantolo suphoxekile phela ike yaqale kwaxoxwa bona noma usuyihole enkantolo uzolimala ngoba umzalwane awufani nabantu abangakhona why uphathele ikusasa likwenza ubhayise awubuka lesodo zokuthi bayabhayiza abantu abayiphathele ikusasa asifaka ulimi lobutsotsi impela nje laselokishini awuphinde futhi usho uzini unikini ikanti uthi hey bayabhayiza abantu abayiphathele ikusasa endiyazi abantu abayiphathele ikusasa bayawuzonda umthetho bamzonda ukuyalwa moya ngona abantu abafuna ukuyiphathela ikusasa bayawuzonda umyalo abafuni kusondele umuntu ozobayala athi wrong leyo bafuna ukuhamba nayo wrong injalo kodwa uthi umfundisi omunye lapha ya ku-grade Mpobo kaDladla uthi kunabantu abawu2 uthi uyabahlukanya emhlophe kunamago-getters angazi labo kuqala abantu abasethi labo bokugcina khona abantu abaziyinyemvu kuthi sifundiswe umfundisi ukhona abantu abaziyinyemvu asazi inyemvu isinyemvu umuntu enizwa ngephunga nje ligcwele indlu uyazi ukuthi akuze uklina yena yebo basho bonke abantu babheka phansi kugcwele amajazi yazi umuntu osinyemvu uhambe shiya ikwelete ezizohlalela abantu uhambe shiya ukuthi abantu bazosebenza emva kwakhe wonke amamesi akhe ngoba vele izinto zakhe bengazenze involve uNkulunkulu
uyazi ngeke niyeke ingane ilambile egcekeni. Ama references of those people who are posting. Abafundo ngeke ungene bakuxaba kumuntu ozakhela ikusasa engafuni ukinvolve. Listen bazalwane, khona amazwi okuhlakanipha owatshelwa zimpunga. Impunga inesiyalo, impunga. Umuntu nje ompunga ekhanda une useke waya angisisi. Seno zami ayikho indlela oyihamba manje engakaze ihanjwe abantu. Alukho nogcobo osebenza kulona manje olungakaze lisebenze before. So iyahlekisa lento ukuthi ngoba ufuna ukuyalwa, ufuna ukuhamba ehlathini wedwa ube nenkawu lapha zihamba in groups. Namabhuku ezihamba in groups. Ngoba khona abanye abalamulela abanye. Awukwazi ukuphila impilo yakho wedwa kungekho umuntu kodwa uyabheka. Ungeke ufike ndawo ngaphela. Uthaqinisa ngokufika ndawo. Ukuthi lintelo uzositshela ushona. Uthi kube ngalalela. That's too late. Awazi amanzi athathwa abantu asoshonile. Umuntu njalo kuthiwa ubani akhulume kuyena eseshona. Awamaningi amazwi akhulunywa abantu abashonayo. Bakhuluma ngama mistakes abathi ngenza amaphutha. Ningawenza amaphutha engawenza. Agodu. Never underestimate bazalwane izwi lenkosi nokuyala. Never ngeke kufike ndawo. I can bet you. Ngino 60 years namhlanje. Into engithathe yangibeka la noma yayubula leyo yokusinda emafamu uthunywe kuthiwa mbolo umthi inkomo. Ingisizile sengiwa ministry. Ingisizi babusibisi ngaba ngikwazi ukuhlala nani kube ngihlala ngobishop. Angiphinde futhi ngaba ngikwazi babuxa kubani ngihlonipha angakahambe nami kube ngihlala ngobishop. Ubishop kusho ukuthi abantu beza kuwe lephezulu wena uyehluke kubona. According to the understanding yabantu. Ubishop into okuthiwa ufonga igqoko makuyiwa kuyena bakuyiwa kuyena. No, uthi uJesu ufuna ukuba mkhulu. Akafunda ukwehla save abanye. Amen. Indlela ukuya phezulu. So awukwazi ukuhlala nje kwakini kuvuka ngawungasekho awazi ukuthi uyephi utshela abantu ngocingo because umkhulu. Unento ozenzayo zakho. Let me tell you ngimi la uyobuya nomlenze owodwa ongesekho umuntu oyoxhuma. Because ukhipha amazwi. Khipha uNkulunkulu. Before kube khona uNkulunkulu ehlonipha uyihlo nonyoko okuzinsuku. Abantu bokuqala baUNkulunkulu abantu ohlala nababazali. Uma nje usathana sekufikisela uthi nje awulaleli umuntu nomzali usaza agcine ethule uwophethe. Nkosi yami yazi bengafuni go deeper. Kukhona abantu abaphethe kubo. Awungiphinde Nkosi yami. Ukufokade kwabafikela. Baba ngeke mntaka Khumalo ukuthi ngoba ulethe iphalishi la endlini umzali usuzomgona. Kusho ukuthi uzofa ne-experience yakhe. Ngoba kakazasho kwena ukuthi kodwa ke phela akethu uyindoda yomuzi kusathu yoba ndodana manje. Never ever mfethu, never ever uhlakanipha udlula iBhayibheli uwelele ngale. Ukhothe ngalo ubuye nganene. Ngeke sithanda ngeke. Udala ukuthi izinto zidileke ngoba kunezinto ufike uyeze kancane isikhashana kancane uNkulunkulu uthanda ikhoyo basha nababasha inkosho unethi ungavula amehlo uphinde kuyona indlela yakho. iBhayibheli libula. Alithi iBhayibheli lithi ububula. Lithi kodwa kuthina sisindiswayo. Phambana singamandla. Manje uyazi lilungile izwi lokwaluleka noma ngabe lincane lizokusiza. Lokusiza.
konke ethile nje uzoyifumana lapha. Konke ethile nje ukuhlakanipha ezokusiza ozoma ngayo ikusize kusasa. Ngeke uthi uvuka nje ekseni ugeza nje ubuso usumaziphathe iTranskei ngeke yawa nayo ngalala kanye kwakuthiwa ngalala kanye ngimenyiwe ngapha kwathiwa i-guest house kaMathanzima ngathi ngibuya ngeliya ngafika izindlu zifunzekile ngekho ukuthi umoya omkhulu ubeke phansi ungaze ubeke phansi umoya omkhulu uzofika yonke into izobuyihlolwe ngomlilo ukuthi yakhe kasisekeleni. 14 why you do not even know that what will happen tomorrow. Funda verse 14 mamhlongushisa. Anikwazi okwangomuso. Anikwazi. iBhayibheli alinayo excuse me no I beg your pardon. Malithi nje anikwazi okwangomuso it's straight anikwazi ukuthi ubeke umshwalense uthenga ibhokisi elihle anikwazi okwangomuso. Yes. Ukuthi usebenza kahle ubeke kahle wodla kahle ngale minyaka anikwazi okwangomuso. Ubhikisha mntana mofisa ukuba njengo SJ ufuye entabeni ufuna ukusakaza yonke amaphilisi lapha entabeni udlulapi Nkosi ko 40 days about 3 ubhikisha uNkulunkulu wathi uNkulunkulu ngizokhetha omunye emva kwakho ongeze ngibhikishele Duna uthi ngoba ngigijima lo lugcobo nekhona uNkulunkulu abatrainayo emva kwami akashoda uNkulunkulu mawuqala kumshayela itoyitoyi kona sembekile emva kwakho never shaya toy for God. Ungayishaya kumasipala njengoba nje kunuka idolobha. That's fine. Ngibona uMantuli. Sakuyani rap. Hayi alobe yanibuka nalento ezilo ziyasiza ziyasiza. Ziyasiza ngoba zenza laba ababhalile babhala imiqondo yabantu. Inhlupho le idalelo yamama zami sengerep. Akaboni ukuthi uthi umthwalo emfaneni. Yazi umuntu ongenayo planning noJesu uba umthwalo wabanye. Aze ngayisho emnandi lento. Njalo uma ungenayo planning yakho enoKristu phakathi umthwalo wabanye. Obona Acts chapter 3 nangi indoda ayazani noJesu. Ijahe nje ukuthi bazoyiqhuba 40 years. Sekuyibhizinisi kuyiqhuba bayibeka eminyango. Yamukele babuye bayibuyisele ekhaya. But kwakhona oPeter. Bathi asivale lento yazi ukuthi iyakusiza. Asivale lokwamukela. Asinali golide nesiliva. Kodwa sinegama likaJesu. Ikusasa likuphathela izinto ezizokuphindisa eqaleni. I don't care manje ungaphuma eceleni udoje wenze nje kodwa ikusasa mntanami lizokuphindisa eqaleni. In the beginning God. Mama uvula iBhayibheli lakho in the beginning God. Funda Ngokuba niyinkulu Nento zimnandi. Nento zimnandi. Zimnandi. Sometimes mabeqoqela kodwa baqoqa. Akufihlo okunye. Uthi ufika uwundule ngokuthi nifihla into zama ngikwazi uyibo zibeke nobala. Kwasabi kusobala. Hayi bekobala, asinobala. Yes. Kuna nento zimnandi. Now we are abroad. Funda. kepha manje niyazibonga ngokuzigabisa kwenu. Nenze njani? Ngokuzigabisa kwenu oza.
konke uzigabisa okunjalo kubi. Kubi. Hawu bazalwane noshano thani kubi. Ungamfaka uNkulunkulu usethe izinto uqede wenze yonke into uplane kungabikho nje into ethi uma evuma uNkulunkulu akazi ukuthi kuyiphutha uthi kumbi. Mhlawumbe lentenzi uthi dile into zakho zidile ukuthi uNkulunkulu uya ngokufunda uya ngokwenza kwakho uya ngokucabanga kwakho uya ngokuba academically achieve uya nje ngengqondo yakho kuba so clever awuyi ngokuthi kune wisdom. Uya nge-human standard. Yazi uNkulunkulu mase involvile nithi nibuya nje kwigrocery kade niyogrocery ningakayifaki endlini niyehlisa nje nithi awu Nkosi kwaze kwakuhle ukuba nawe siyabonga baba usiprovide ngale mali. Uyazi lento izigcwale ngisho ugcwalisa ithangi lika petrol egarage uthi awu Nkosi siyabonga you provide us. Uthi ongena ebhenki ukhokhela ingane efunda uthi Nkosi siyabonga. Uthi uthenga ingubo igqoka uthi baba siyabonga. Wasibonela okuhle uKristu Jesu. Ngiyacabanga ukuthi avela lapho lo mhlabe lothi mbongeni uyinkosi yamakhosi. Begin to praise him. Phakathi nesonto wayithe uNkulunkulu asifunde amahubo 103 athi mbonga uJehova mphefumulo wami nakho konke okuwa kulubonga igama lakhe. Don't plan izinto ngaphandle ko. Uyazi iyoba yinhle planning yakho ishiphe. Yazi into abayishiphile nephunga. Ivele ishiphe nje kube nephunga. Kanti umuntu ozobamba iphunga uJesu. Funda mamxaba sivale. Ngakho owaziyo ukwenza okuhle engakwenzi kuyisono kuye. Awufunda ngesingisi? Anyone then who knows the good he ought to do and doesn't do it sins. Kanti wena ujaha isono ukuthi ukulala nomuntu. Uyabona usifuna ukuthi isono. Isono akona ukulala ukungenza into ofanele ngawe uyayenza. Isono ukungalaleli umyalo and do it accordingly. Isono is to ignore the truth liphambi kwakho ulijombe. Akuyona lento ishoyo ukuthi mabe ngangibambanga ngenza ini. Buso lo abushuthe kuzo zonke ikhotha lezo. Uyazi ukuthi umuntu ongahleli kahle naye ufuna ngisho ama restaurant asithele. Hayi Nkosi yami. Ubuthenga imoto idimi bemnyama. Ubalekela yena kuye. Unendawo enqamlela nje eshaya enqamlela uyathi akuhambi imoto yakhe ihamba ishutheka zonke ikhotha lezi. Jesus. Umuntu olazi iqiniso kodwa engafuni ukulenza, that is sin. Hamba ubheka ukuthi yini wena ongafuni ukuyenza kodwa obhizi opostayo. Othi kusasa by this time ngobe ngenza ukuthi kuvele kudelay uNkulunkulu enzele ukuthi uzu adapt entweni right. It's by grace we are saved and by faith we believe. Limi linjalo alishintshi. Akuthi nje uthathula uhleli lapho phansi uvala amehlo